ukuthi kum kanjani. Uyazi kunabantu abasehlazweni ngabla ongathi uma uhlala naye umbuzo dadewethu nje kungayona intombi mhla wonakala nadlani ama itsamo netropica kwalahla inkomo wayilahla itsamo malini ama itsamo mhlawumbe u32 rand manje ngalezi ayikhathayo 18 rand 15 rand netropica namanje futhi kunomuntu ozela eThekwini uphuma ekhaya abazali bakhe bamlethela eThekwini ubhwele phama kodwa yobuyela ekhaya seyigobhozi fika wahlangana nabangani xwaya abangani awuphili impilo yabangani uphila impilo yekini uphila impilo kayihlo nonyoko efune bethokoze ngawe kodwa ngoba uzwa wena uzokhuntsula isisu sokubona kusasa uphemile inwele lezi zobe ngathi ezephupho washawa yini indlebe zakhe azizwa makufune ulalela iqiniso uzwe inhlamba makufanele ulalela iqiniso uzwe offendeka ngoba ubuso amanyala ushemba ukhona ke okuyena wakhe abantu mawuzwa nje inyama yakhe ibolile mawehlika lapha phambili eRosberg kunethempeleli ngapha ngasedepho ufike khona ngesabatha noma ungafica abantu noma ungefice umuntu ufike ushiya ishumo uthi inkosi ngizomnikelela isimilo lento esimili yacelwa ngoba abazali bethu behlulekile uyabona thina ngoba sibheda kangaka siyasolana impela sodwa kodwa abantu abafuna ukusolwa ngabazali la konakele khona konakele emakhanda uyabona abazali bethu mungabuza uma wakho nami ngibuza uma wami abazali bethu babengavumelekile ukudla ingulube abazali bethu babengavumelekile ukudla inkukhu abazali bethu babengavumelekile ukudla amaqanda abazali bethu babengavumelekile ukudla ushizi ngoba yini lezi zinto babenqatshelwa zona zenza igazi lomuntu lifudumala ikakhulukazi mewesifazane afuna indoda ngiphathi kokwengulube fica intombazana ijamelene nekhala ibhizi idla ikhala lengulube kuyoba isifebe iyoziyofa ngoba yadla isilwane esinegazi elibi ingulube nje bodadewethu njengoba senidla senithi ubhekeni nje yimbi lezi zinto uyazi inkolo kaShemba kuyona inkolo engafanele inyanywe ngabantu ngoba inkolo yasekhaya izinto ezikhulunywa uShemba izinto ezifanele ngabe ixoxa abazali bethu emakhaya kodwa ngokwehluleka kungakho namhlanje kufanele siyikhulume la inhlangano zendlela ukuze selekelelane kuyiphuthu ukuthi ingane namhlanje ithombe lendleleni inoyise nonina kodwa kuyenzeka kungakho ke lelizwe lethu lingabuseki lingalawuleki ngoba sigejwe izigaba into eyinkinga kuthina sigejwe izigaba namhlanje masikhuluma sisodwa ngathi siyathukana kanti abantu abawumthelela walento abazali ntombazane meke yafika esigabeni sokuthi iyathomba beyithatha iyogonqiswa ifike lapha ibekwe izalukwazi ngoba isingene esigabeni sokuthi izobonwa ngabafana ibekwe izalukwazi ezothi lezi izalukwazi zihlale kuyo mayibukwa umfana vele ibe nesidina yakhiwa mayibukwa umfana nje vele ibe nesidina athi ayibuka umfana athi kodwa le ntombazane njena yini ayiyeke ibekwe izalukwazi iyothi mayisirichi age of 1821 bese uyisezoyisusa lezo zalukwazi eseyicelela ukuthi ayithola indoda ezoyilobola namhlanje lezi azenzelwa lutho sidelelana sodwa la itimeleni kodwa la inkinga ikhona isemuva njengoba sekonakeleke kuthina silungisela izingane zethu ukuthi ingangeni kuleli gibe thina singene kulo kodwa nakhona koza umuntu onendlebe esebenzayo ukuthi mina njengoba ngathi mangithomba ngathomba ngomfana abazali bami benganakile ngenze njani ukulungisela ingane yami lento beyenziwa ngisho umuntu ngabe usesikoleni ahamba ayocela kubothisha batshele othisha ukuthi kunesigaba sengene kusokunosiko efuna agcinelwe lona ukuze ezoba umuntu namhlanje sizilwane ngenxa yani usiko thina abazali bethu abasenzelanga mawucabanga nje wena ungathi izwe leli umuntu ono 20 years uselalwe ngabafana abawu-half eminyaka yakhe umuntu ono 20 useza amadoda awu10 alala naye inkinga lesibhekene nayo kodwa ngoba kuneyinhlangano ezikhohlakele ezilwela amalungelo abantu ababolile kungakho lo monakalo ungeke uzulungiseke
ngeke futhi usalungiseka uyolungiseka bonke abantu umhlaba bona uShembe njengesibani sokuzokhanyisa emhlabeni. Kodwa mabesambuka ngeso lokuthi uzocindezela kunabantu abanjalo umuzi wethu umuntu ngeke ngiye kwaShembe mina ngiyocindezeleka uthi uzocindezela ngoba ufuna aphile ngaphansi komthetho. Akawufuni umthetho. Mawungafuni umthetho uzophila ngani? Uzokwenza njani? Ngoba emhlabeni siphila ngomthetho, sikhula ngomthetho, sizalelwe emthethweni. uShembe emhlabeni uzokwakha lendle emnyama kadingane nosenza ngakhona ukuthi ibe isizwe kusasa. Namhlanje asikho lesi sizwe. Isizwe phela sineyinhlaka, sinabantu abawu4. Isizwe nje makhulunywa ngesizwe kukhulunywa ngabantu abawu4. Kukhulunywa ngeintombi, kukhulunywa ngabafazi, kukhulunywa ngeinsizwa, kukhulunywa ngamadoda. Namhlanje lezo inhlaka azikho. Azikho. Ngeke ungitshele ukuthi ngathi eSouth Africa kunamadoda. Indoda enjani ekwazi ukuphuza nomfana oyizalayo? Wena mubuka lo muntu umbuka njengendoda yini? Kodwa namhlanje lezo zinto azikho. Indoda enjani ekwazi ukuphuza nomfana ongengomfana amzalayo? Namhlanje la sisebenza khona ubona indoda endala ishiyelana nomfana omzala mhlawumbe omunye umzukulu kuwe bashiyelana ugwayi. Isizwe sinjani lesi sibhekeni? Isizwe sibhekephi? Kodwa abantu abamnyama uma ngabe kaniboni ukuthi zonke lezi inhlangano ezikhona emhlabeni zizobulala umuntu omnyama niyobona kudala. Niyobona kudala. Mazi inhlangano zikhona ezithi zizomela umuntu omnyama. Iphi inhlangano ethi imela abantu besifazane ukuthi abalotsholo? Iphi? Iphi inhlangano emela amadoda ukuthi awaganwe? Noma insizwa ukuthi ayiganwe. Ma kuneyinhlangano ezizokwakhizwe. Kodwa kuneyinhlangano ezikhona ezizolwa nabantu abathi akwakhiwa izwe. Kodwa futhi le ndlu yakithi emnyama iyavuma. Iyavuma le ndlu yakithi emnyama ukubulawa ibhekile. Ayikho into yosilungela singakafuni ukuyifuna thina abantu abamnyama ukuthi singobani. Namhlanje umuntu omnyama ulahlekelwe ubuyena. Akazazi. Shezi ukhulumile la wathi ma umuntu ezalwa uneyinhloso abazazi. Abazazi abantu abamnyama ukuthi ukuzalwa nenhloso yokuzalwa kwakhe yini? Akazi. Mamtshela ngokuthi akabeka imali aganwe avusa kubo. Ubuza ukuthi uyise walibulalelani ngoba akayazi inhloso yokuzalwa kwakhe. Namhlanje sizalisa izingane zabantu bume ngoba siyazi inhloso yokuzalwa kwethu. Uthi ukuzalwa kwethu kuzoqhubeka ibongo zasemakithi nemizi yasemakithi. Kodwa ngoba ngasinanhlanhla sizothiwani. Mhlambe kukhona omela umuntu omnyama, mhlambe umela umuntu omnyama. Mhlambe uzokwakha umuntu omnyama. Mhlambe uzokwakha isizwe somuntu omnyama ngabe uyixhosa, umZulu, uMpethu, uMshangana, uMvenda, uyimpondo. Mhlambe uzokwakha isizwe somuntu omnyama. Asibuyisele kubeni isizwe. Ngomhla ka3 Mashi uShembe uzeteyisi wonke umuntu akahamba enkosini yamaNazaretha insizwa neintokazi ayifike yinikelela isimilo. Ngoba noma ngingakhulunywa kanjani ngoNkulunkulu ma abantu bengenaso isimilo kuyize. Noma singafiselana izinto ezinhle kanjani ma isimilo kumuntu omnyama singekho kuyize. Isimilo manje siyinkinga esizweni sakithi. Namhlanje uzwa kuthiwa umuntu ubeganile izolo, nakusasa akasaganile yini isimilo. Ilento manje futhi sicela uNkulunkulu ayibuyisele kumuntu isimilo nonembeza nokwesaba ihlazo. Shembo sebuhleni ehlika abantwana bakho bagade ithena sengozi nathi esiqhuba sambe nonyazi. Amen. Asiceleni uShembe baAfrika atshale isimilo kithi. Atshale nokwesaba ihlazo. Ihlazo umuntu ulisaba ngendlela eziningi. Kukuyena ukuthi ufuna ukulisaba kanjani. Umuntu athanda ukuba athanda abazali bakhe. Umuntu kukuyena ukuthi abazali bakhe ufuna ukubathanda kanjani. Kodwa yinye indlela yokuthanda abazali ukuthi ungenzi into ezophoxikini. 14:12 Amazwi ahlakaniphileyo.
ikhona indlela ebukeka ilungile ebusweni bomuntu. 14 verse 12 noma izaga kanti indlela ohamba ngayo ngithi mina entweni zonke ozenza ungakhohlwa ukubukikini sukwenze konke bukikini uyibhadi kodwa uthi kulo December nje lo December uzofika sesikwamakhulu amaphutha kodwa abanye bethu bebeka nenhlanhla okugibelana abantu ababatshelayo even ezikoleni la siya khona nasemsebenzini siya khona bakhona abantu abathanda uThixo abakwazi uma umuntu ngeqiniso ikhona indlela elungileyo ikhona into umuntu athi mayenza noma indlela elungileyo ebusweni bomuntu kepha ungamuka kwaleyo ndlela kuyindlela yokufa nase kwenameni inhliziyo nani futhi ukuphela kwenjabulo kuyini kulusizi le ndlela osahamba ngayo yabangani bakho uyibone ngathi yinhle kuzofika isikhathi uyazi uma ufuna ukuphila kahle emhlabeni wawuhlalihlale nje makuyisonto uhambe esibhedlela uyobona abantu abahamba ngalendlela ohamba ngayo uhambe nje uyovisitha amawodi ubuke nje abantu abahamba le ndlela oyihambayo mhlawumbe uzobuyela onembeza kancane ke ushintshe nendlela yokuyiphatha uyabona laba abantu abalapha ayikho into asebeyifisa njenge second chance wena lelithi ubonalo odlala ngalo laba abantu abalapha komshiyeni ngedwadi edingthini kuphi balifisa kabi leli thuba mina nawe sinalo kodwa mina nawe sidlala ngalo and lela thuba li once abanje udlala ngalo mase kuficile lethi kuficile once futhi ayiyona ukuthi iyozithatha ama-hour second nje ulunge kuqondini wena ngakho bafowethu bodadewethu asishintsheni indlela esenza ngayo la kuthina la phakathi la kulesi sitimela kufanele kuphuma abafazi la kuphuma amadoda azomela izwe azovelaphi masinje amadoda kusasa nabafazi bakusasa masinje azovelaphi imizi yona izokwakhiwa ngobani ngoba phela kugcineni kwasuka umfana afuna akhe umuzi sizoyakha ngobani imizi bona odadewethu bazogana obani insizwa zakithi mani ibuka nina ningabantu bokuthi labo dadewethu basigane masiyibuka thina kufanele lezi ingane zobaba zibe ngabafazi emzini yobaba bethu na njengoba sibalekela ama responsibility kangaka sizoganwa kanjani njengoba sibalekela ukufacana nezidingo zempilo sizoba abantu abanjani namhlanje ngabafowethu ababulewe ngisho babulawa ngisho oyise namhlanje uyise ekhaya uyambulala umbulala kanjani uvukile namhlanje emsebenzini uthi uyise kuye mntanami nje ubusebenza nje imali yakho leyo idlele akamniki impilo lo muntu uyambulala ngoba mayemnika impilo bezomtshela ukudla kuyathengwa mfana aze khulu ukuthi mawuyindoda uthatha ama responsibility okondla ngeke uzufundisa unomfazi leyo nto uyifunda ngabazali bakho qala uthengele abazali bakho ufunde ekhaya kini ukondla ukuze umkakhe angabi nankinga ubona namhla kunabantu ababalekile bayohlala emahostel abashawa ukuthi kwafoyise kwafuneka bondle bathi umuntu ngeke ngiyenze leti iyasinda mewakhipha 1000 ufuna ushintsha mewakhipha 1000 wathi akuyothenga ukudla ufuna ushintsha yini njalo akafundiswanga ekhaya ukuthatha ama responsibility empilo uyothi eqambe banomkakhe nezingane zakhe uyobonakala ebalekela umfazi ebalekela izingane yini ufuna uqala into esemdala ngesabatha mama besamba nomshumayela uNgcobo ekhuluma ngempilo yasejele abanye mhlawumbe abamuzwanga abanye mhlawumbe bamuzwa ekhuluma ngempilo yasejele ngenxa yezinqumo ezenziwa abantu empilweni ayikho intembi njengomuntu othi mayecabanga bese inhliziyo yakhe ingabi ndawonye nomcabango wakhe
Mawumuntu wokusebenzisa ukuthi mawucabanga lenhliziyo yakhe ayibe lapha. Ungacabanga ingqondo inhliziyo yakhe ingabi lapha. Ithi ke le ndoda yakwaNgcobo lapha ejele kunabafana abaphenduka abafazi babanye abafana. Kulungile ke makuzokwehlela ngokuthi uboshelwe abanye abantu amanqine enyathi. Bakwenzela uzungu endaphu lapho ejele. Kodwa kuyibhadi mawuzongena ejele ngenxa ukuthi wena uzwe. Uthi ke bathi bengena bebememani bethi sayitsheni lo mlethe ngapha lo mlethe ngapha ngoba kufanele ube intombi yakhe entambama. Uyazi namhlanje nabafana kade bekhuzwa betshelwa ukuthi ukushaya umuntu wesifazane kakubuyiseli. Wayibona ukuthi uyisikhwakhe emantombazaneni namhlanje usejele uphenduka umfazi wabanye abafana. Wahlulwa yini ukulalela? Lokho kuzoshaya wena. Webona uhulumeni okhona uqhemile nabafazi namantombazane. Qhema isidanga. Mazi insizwa ningayicabangeli nini ezinqumweni enizenzayo. Lelizwe alizukuba nabantu abazolimela. Mazi insizwa ningayicabangeli nina. Leli lizwe ngeke libe nabantu abazolimela. Awungitshele nje manje unengane eno 2 years efanele ibonele kuwe ifunde kuwe impilo. Ubhizi wena ukonkozana noma wayo. Njalo ukonkozana nonini. Uzothi esuka lo nini ahlangane nabangani bakhe bathi abangani bakhe akayokubopha. Mawusuhleli lapha ejele lo mfana wakho ufuna akhula nika umthetho nguzo unika ubani. Ngoba uhlula inhliziyo yakho wena. Uhlula kuyicontrola wena. Uhlula ukubona into ebhedayo. Kona mawuphamisa isandla umuntu wesifazane wenza kanjani? Ohlaza njalo insizwa zakithi sabekwa kabi ngoba yini? Uyazi namhlanje abafana bayasatshwa. Even ngisho dadewethu basaba ngisho ukushiya nezingane zabo. Ungathi sinabantu abanjani? Washiwa nje umuntu nengane kuzofica ingane inubeziwe. Ilesi sizwe njalo efune sakhe. Sizokwakhiwa kanjani uma abantu bengenawo nembeza, bengenaso isimilo? Wonke umuntu akayashintsha ngithi mina. Wonke umuntu akangena ethempeleni noma mayiguga akacela uNkulunkulu athi kwasi ngicela ungiphe isimilo. Kuyihlazo ukuthi ingane ayikwazi ukusala nomalume. Ingane ayikwazi ukusala ngisho nanoyise. Nanoyise imbali, uyise imbali, ingane kuyise lakhe ayikwazi ukusala naye. Ngoba mele waphuma unini ubona umfazi enganeni yakhe. Kodwa labantu bayithemba lesizwe. Wonke umfana namhlanje akazazi ukuthi izwe lithembe yena. Umhlaba uthembe yena. Ukuthi uyena ozowuvikela. Kule ntembe engake siyenzayo, izwe lizovikelwa ubaba. uNkulunkulu namakhosi umthetho ubeke kithi. uNkulunkulu namakhosi umthetho usendodeni. Masinjela umthetho ufuna usale phansi. Webafowethu. Ma intombazane ifeba. Ngeke uyishintshe ngokuyishaya. Uyishintsha uthi uyiyeke. Uyitshele futhi uhlale nayo phansi musuyiyeka. Lalela ke Thembi. Uthando lwami luqedile ngobufebe. Ngakho ke ngicela ukuthi sihlukane. Ukuze le ndlela yakho iqhube kahle, nami ngiqhube impilo yami kahle ngoba ngifuni ngize ngicine ngishana nawe ngendaba yobufebe bakho. Umyeke ngoba ngeke uzumlungise. Kunalokho uzoshintsha kufaka ejele, uzoba senkingeni. Bafana bakithi, izinsizwa zezwe lakithi. Asikulweleni ukuthi lelizwe aliphenduke libe yizwe. Ngibhlungu ngoba khona asebehambe bayoboleka imali. Khona asebehambe nasemholweni wabo ngoJanuary wabeka imali. Uyibekele nje ukuthi ngomhla ka14 ufuna ukuyoqhaphaza ingane yomuntu ngocansi bese enze ngathi uyayithanda kanti uyayiqhaphaza. Abantu abamoshizwe ngabafana lento asiyivumeli ngoba yithi esonayo. Uyabona lapha emajointini mangingancipha abafana abafazi ngebeye.
advantage amantombazaneni ngeke zibe khona izingane ezongaziwa ukuthi izalwa ngobani. Kodwa namhlanje lapha emajoyintini kuthi umuntu vele afika ahlale la abeka utshwala ajoyinwa amantombazane. Usewankonka ngotshwala ngotshwala ntambama ahamba ayoyilala. Mayisibuya ithimu lithi uyaphika futhi yena. Uphika amathumbu negazi lakubo. Kwandisa usizo ngesikhathi lengane ezalwa nguwe iphika usuyibeka inhlamba. Ngesikhathi dadewethu umithiswa ucela uthatha ingane uyinikeza ushezi noma uyinikeza uEvo uyinika yena. Usuyibeka icala leyo inhlamba leyo ngane. Izokhula ihluphe njengoba sihlupha namhlanje. Ey'nganeni ezakhiwa ngenkontilaki namhlanje zanikwa abantu abasala ngemuva. Yathi mayithutha inkontilaki wathatha ingane yawo unikeza omunye umuntu. Namhlanje lezo y'ngane zisenkingeni sisosizini. Yini njalo isimindo? Isimindo. Khona uyayihluphekisa manje njengoba sikhuluma uyayihluphekisa. Uyobhukhela umfana lonje. Alalo mfana mithi athi aphuma lapha ahlangane nombhalo safe abortion pain free. Kade wagcina ukuyibona le mbhalo ngiyakutshela after 14 noma sesona sa emveni kwalesithathu uzoyibona le mbhalo ngoba bayaziwa laba bakithi bazomitha. Le mbhalo yo safe abortion pain free 100 rand 200 rand 350 400 inciphile manje kodwa uzobona masibuya kwiValentine izobe ingakanani. Abantu beyolanda usizi ngesikhathi umitha lapha ngithi yosikhipha lesasisi le yangane ozoyikhipha iyona ezodala usizo uyofunda uqede ungawutholi umsebenzi. Ubanjwe ile yangane wayikhipha ufunda uqede uthola umsebenzi uthola indoda efuna ngabe iyakulobola ingakwenzi umfazi ubanjwe ile yangane wayikhipha uyoyifaka usizi la uyakhona. Sizotshela bani ezwe wathi umpongose kubola inyama hayi uqinisile inyama yethu ibonile. Wawabona umuntu akhuzwe entweni angene khona sometime ephuma la ayongena khona athi bayabhedwa abanye baya ngethendetse ukuthi angikhonzi ke kwaShem athi umuntu ngeke ngiyengayenzi leyo nto bangikhonzi kwaShem. Kulungile yabona lo Shembeni ithi angikhonzi yena ngiyadabuka mina ngoba nasethuneni kuzoficwa yena. Nangaphesheya kwethuna uzoficwa yena. Kovunga inhliziyo yomuntu ongazi kuphela. Yabona uShembeni itshelwa ngaye la emhlabeni. Nasethuneni ukhona nangaphesheya kwethuna ukhona. Uyobona abanenhlanhla. Abanebhadi ngebembona. Siyanimema ke insizwa zakithi intombi zezwe lakithi. Sinibizela kuShembe. Ake sifike nje ngomhla ka3. Ngomhla ka3 kuMashi. Sobe singekho ke thina ngenhlanhla noma ngebhadi lethu sobe singekho. Khona insizwe eganwayo. La seliqoshiwe usuku lomhla ka3. Kufanele sihambe siyoyeseka. Kenifike nje manje benenhlanhla nifike. Kenifike nibuke lento enziwa uShembe la. Mase kumemeza inkosazana ithi lithi izwi lenkosi ayiphuma imigidi. Kenifike nihlale phambi kwalezi ayintombi nibuke ukuthi nibuza ukuthi umlingo eniloyo. Nihambe insizwa niyohlala phambi kwesiposhi lapha nibuke lezi ayinsizwa nibuke la amadoda ashaya umgidi wena ovela uphakamisa unyawo kabili kathathu nje ukhwehlele. Uthi umlingo endeyana. Khona indoda ebila kwadu wathola ethuma dlovu. Ibisiyeqile ku60 years kodwa esikotshini beyenza amanga. Esikotshini beyenza amanga. Khuluma mina ngendoda ebina amakhosikazi awu4. Kodwa esikotshini yenza amanga. Wena manje njengoba simile lesitimela ufisa ngabe ngawuyehla uhambe kodwa ngoba uyazazi ukuthi ngeke usalunge ehambeni. Kungakho ubengezela. Umncane kodwa. Umncane kabi kodwa ukuthi usaba nje ukusuka la uye la siyaphi sempilo noma sekhangela sekunzima. Ushamba kenzi ngamlingo kunalawo wafika yekisa abantu into ayibabulalayo. Wathi abantu abayeke utshwala, wathi abantu abayeke ugwaya, abayeke idakamizwa ukuze baphile.
uShembe yazi ufaka inkolo yokuthi ukube kuyenza ngabe bonke abantu abawudla ukalakateni ngoba iwona obulala umuntu. Imfundiso kaShembe iphelele ukuthi nje uShembe waba nebhadi lokuthi avele kabi. Wavele endlini emnyama. Wayibona kube kwaba esinye isizwe sabana lenhlanhla ehlela umuntu omnyama. Ngaba sibusi siyehlula. Ukube uShembe wawela kwesinye isizwe. Ngabe leso sizwe asibusi siyehlula. Wakwambona uNkulunkulu ongapheli ohlala nabantu. Bonke uNkulunkulu bezizwe badlula. Kodwa lesi sizwe sabantu abamnyama ngazi sinabhadilini. Sokungamboni ephambi kwabo. Asimboni. Baze bathi ungamkhonza kanjani uNkulunkulu one-ID. Mina ngazi abantu bangenwe yini. uNkulunkulu one-ID. Sobona thuneni. Yabona thuneni zizowunqanda umvuzo. Zizowunqanda wonke amashinga. uShembe thuneni yawagweba bonke abefika behlike noThixo abagade etheni nathi esikuba sambe nonyazi. Amen. Inhloso bafowethu oxoxa kanjena ngoShembe ukuthi sonke asiyiphatheni kahle ukuze kusasa sakheni izwe lethu. Amen. Inhloso yokuxoxa kanjena ukuthi asiyiphatheni kahle ukuze kusasa sakheni izwe lethu. Izwe lethu lizokwakhiwa yithi. Akekho umuntu ozokwakha lesi sizwe umuntu omnyama ngaphandle kwakho. Kodwa uzosakha kanjani? Ngokuqala manje ushintshe. Uzoqala manje ushintshe. Le ndlela oyiphethe ngayo ushintshe yona. Mawubuka izinto ungabuki la eduze yakho ubuke lapha. Uphuphe. Bathi ke kwi-achievement yini ukugana. Sheza noke nikhulume mina ngazi sokhuluma kanjani manje. Bathi abantu besimame kwi-achievement yini ukugana. Sengiyaphendula-ke. Akuyona i-achievement umuntu ongayazi indoda ngokulala nayo. Ngoba yena akanacala, akanasono. Kodwa kumuntu oseyazi indoda ngokulala nayo kuyiziqo engaphekwa lezinto nazo zemfundo. Mhlawumbe uzophenduleka. Kumuntu oyintombi mhlawumbe ukugana akuyona i-achievement kodwa kumuntu osazi indoda ngokulala nayo kuyi-achievement edlula le ama-doctorate nama-masters nama-honors onawo. Yobona ethuneni. Mawunalowo mbuzo nje impendulo usuyitholile. Ukufunda nokuba nezinto akonini ukuthi emhlabeni kubalulekile futhi kuhle. Kodwa ungathi mawusufundile bese ulahla izinto ezizocaba impilo yethuna lakho. Ungathi ngokufunda bese ulahla izinto ezizocaba impilo yethuna lakho. Ngoba kusasa uzoyisola. Kusasa uzoyisola. Kugarantiwe. Kusasa uzoyisola. Ey'nqumweni zonke banewethu bafowethu esizenzayo akube yiy'nqumo zokuvusa imizi yasemakithi. Bodadewethu ey'nqumweni zonke eniy'thathayo akube yiy'nqumo zokuthi kusasa kufanele nibe ngamakhosikazi emzini yabantu. Abazokwehlika uShembe abagade etheni nathi esikuba sambe nonyazi. Amen. Ngoba lesi sizwe kufanele sibe khona. Ngathi kwabanye mina ngizalwa kaCele, ngizalwe eBergville. Ngathi kwabanye uyazi la emhlabeni ukuthi kunezibongo ezizogcina iphela. Kunezibongo ezizogcina ziphele emhlabeni zingaphinde zibe khona ngenxa yobudedengu bethu thina abafana.
Uma umfana ezalisa ingane yomuntu abe nenhlanhla ukuthi kuleyo ngane yomuntu athole ingane yomfana, akenze isiqiniseko sokuthi leyo ngane uyahamba uyoyigcinela iy'mfanelo zayo komalume bayo bese iyabuya ize kubo ngokusemthethweni ukuze izomela isibongo sakhe mayefa yena. Kunomfana namhlanje uzelwe yedwa kodwa ube nenhlanhla ukuthi amantombazaneni awazalisile athole iy'ngane zabafana, kodwa ngoba akanakile umnquphana iy'ngane zakhe akafuni ukuyoyihlawula, akafuni ukuyoyikhokhela, uzofa yena leziya y'ngane zikomalume bazo. Isibongo sakubo siyomelwa ubani? Usukunenhlanhla uma uzala ingane yomfana entombazaneni, enza iqiniso ukuthi leya ngane uyoyenzela iy'nsiko zayo wenza iqiniso komalume ukuze izomela isibongo sakho mawufa, ngoba uzazi uzofa nini, angizazi ngizofa nini. Futhi unenhlanhla embi kabi wena ngoba nakini wedwa uzelwe nabo bafa. Ney'ngane ezazalwa ngabafowethu badlule emhlabeni, hamba uyoyihlawula lezo y'ngane zizobiza isibongo sakini khona umfowenu engasekho. Ngoba uma uyeka wena umfowenu ngeke akuthole, ukhumbula icala lakhe lizokhethwa nguwe. Osindo ozwayo la, osindo nendlebe emaxoxa ngoshembe, ongenandlebe siyohlangana naye kusasa umhambuko. Nkosi yasemhleni siyabonga Nyasilwezulu umusa ukubona lo nyaka nokuba kule nyanga. Siyafisa futhi siyacela Themba Oyingcwele lo nyaka neminye iminyaka ezayo siphethe siphila bese senza izinto ezinhle la sizalwa khona, silungisela abantwana bethu ikusasa eliphakathi, sihloniphe sithande amakithi. Sekufika-ke la sehlika khona abanye bethu bayaqhubeka. Siyacela uNkulunkulu omhle wasemhleni uThemba Oyingcwele uNyasilwezulu ahambe nathi ey'ndleleni esizawuhamba kuzo, asihlenge asivikele ey'ntweni zonke ezimbi. Nkosi uNyasilwezulu alusibusise kusandisele imihla yokuphila sonke. Amen.